Action. Kanzam sanibonani Dr. Lo, Prof Sibiya from WTS phinde sebenza kakhulu kwe-KWV Maths and Science tutoring. Namuhla ke ngiyanibingelela ngifisa sithathe le section ke esithi calculus. Asibheke ke ngani i-calculus yethu is plus or minus 35 marks. So ingena under paper 1. Makhohlwa ukuthi paper 1 wethu out of 150. Alright, so awukwazi nganenhle ukuthi ngoba section elula le. So kubalekile ukuthi ke kulo 35 noma 150 kulo 35 at least uthole 30. So 30 that's a minimum ngoba i-calculus iyona section elula kodwa ke ungakhohlwa unyaka nonyaka level yakhona iyanyuka kusho ukuthi calculus yethu ayisekho lula njengoba yayilula ngalesa sikhathi sakudala. So ke sekunamanye ama questions asekhona sekweni level kodwa ke iyabhaleka i-calculus masibheka. So we are saying isibhalela out of 150 kodwa u-25. Ungakhohlwa ke into ethi study siyixoxa nawe ngane yami ukuthi kahle hle out of 150 udinga only 45 of 150 ngoba more times aloku 800 ukunika u30%. Now ke lo 45 ungawuxosha kalula lapha ngoba ungawuthola u30 bese ya kwi-algebra plus or minus 25 bese uzothatha u20 plus u30 seku50 dala kudlulile 45 kusho ukuthi ku paper 1 uwodwa ekhona number 13 ekhona ama functions khona financial maths and probability kodwa more understand i-calculus iyodwa bese uyothatha i-algebra kusho ukuthi basically usuphasile kusho ukuthi ukuphasa kwakho kulula ke nganenhle once you understand i-calculus kusho ukuthi usuphasile. Asibheke ukuthi ke ithini i-calculus. Masibheke i-calculus yethu as I indicated ukuthi u-35 marks. I-calculus suke sikhuluma kakhulu sikufundisa ngento esithi i-gradient. Uyazi ke wena ukuthi i-gradient yethu ihlukene. Khona i-gradient esiyijwayele sonke i-average. Okay, a-average formula yethu siyayazi. Ilena ethi y2 minus y1 over x2 minus x1. Masithi average isuke between 2 points. Siyazi ukuthi kwi-gradient once aba nama lines are parallel lines. We should line 1 lo I say to AB or CD. If the two lines are parallel, we should put ama gradients akhona they are equal. Okay, we should gradient ka AB iyalingana ne gradient ka CD. Right, and that's the meaning of parallel. Here's the lines up perpendicular. Let's say this is AB or COD. My perpendicular kushubuti the angle up here 90 degrees. Now this is what you get gradient ka AB times the one of CD is only -1. Siyazi ke isebenza indawana eyiningi. To prove this triangle it's a right-angled triangle. Kusho ukuthi basically ungakwenza lokho ngokuthi uprove ukuthi gradient yala times le izokunikeza u90 degrees. Siyazi ukuthi ke masikhuluma nge-right-angled triangle kufanele kube no90. U90 utholakala kakhulu if ama lines amabili perpendicular. So ke siningi indlela ongasebenza ngazo. Then ke kwa grade 12 bese sizokhuluma nge-gradient at a point. Right? So now it's a gradient at a given point. Iyona kakhulu ke esikhuluma ngayo kwa calculus. Kodwa ke nje i-calculus is more about what we call i-gradient. Angizokuchaza kakhulu ke okuningi uzokuthola kahle masesesikoleni. Asambe ukuhlukana kwaye kuno 5 marks okuqala. Ezesebenza 5 marks okuqala suthola laphana into ezobethiwa i-first principle.
ngakhohlwa ke ingane zami bamuthi principal la ngane ehlala nothisha omkhulu, but it's a first principle. So this one is plus or minus 5 marks. Asambe la usu differentiator kodwa ke manje using i-formula sifake sethu A. Formula yethu ke esithola kwi first principle. Asambeni le formula ngane kaSphiwe uyayinikeza awusisi siqhenqa. Ngafuna ukuyikrema le formula uyithatha nje ngoba injalo asibhala izoba no f or no prime kusho ukuthi i-derivative equal to limit as h approaches to 0. Sibambe u-h akalingani ku-0 kodwa approach bani u-0. Okay, uyayazi formula yakho x plus h minus f of x all over h. Kinga siba nawo ama-marking center ukuthi ingane zami uyibhala wazi ukuthi le formula usuyayazi usuyijwayele kakhulu bese ukhohlwa ukufaka lokho ayisekisi wrong 1 mark for a formula kusho ukuthi asinawo umuntu kwametha othola 0 ngoba kunema kule formula njengoba uhleli lapho nje la ubuka la usuna 1 siyabonga ukuthi awusathola nga 0 angisho ukuthi uthola 0 kodwa siyabonga. Right, asibukeni asithatheni ke KWV isibonelo sethu leso kufana no example. Masiqala ke la udingwazi lokhu. Consider, okay, I'm giving you just one sum. Consider this one. It's minus x squared minus 3x. Let's say plus 1. Into osuka kufanele understand ke la ku first principle napho uqala. Si-check nje izinto ezimbalwa. Kusho ukuthi mangithi A wethu la. Determine f at 2. Masithi f2 kusho ukuthi where there is x ngoba lena uyivalue kabani ka x kusho ukuthi x wethu akasesiwe x u-x elingana nobani manje no2. Right, where there is x uzofaka u2 kuzobani ke la minus into sifaka u2 all squared minus 3 into 2 plus bani plus 1. Okay, yahamba. Okay, use your calculator. 2 squared to 1 low 4. Kodwa ungakhohlwa no minus 4. Lena le minus 6 plus 1. Ngane nhle angakutshela konke. Nawe awuqedele nawe la. Okay, sazi. Esibili ithi f at h. Kufundisa into eyodwa manje. Usho ukuthi la uno x khona. Ufaka bani u-h angithi la ufaka u2 yahamba ngani hamba kanjalo so faka bani manje so faka u-h asambeni sekuzoba ke manje ungakhohlwa lo ya minus into where there is x sifaka u-h ungakhohlwa uno squared minus 3 le drama uzoyitshela lo h ufaka kuphela la wona khona u-x ngaso sonke isikhathi ufaka bani ufaka u-h should nala siyafaka u-h plus 1 siyawa. So h times h, this is h squared. However, there is this minus, no cost. So this one is going to be minus h squared. Lena there, very obviously, no plus. So multi negative times positive, so total negative. You have to make sign operations. So when you remove the bracket, we check our signs. So negative times positive, this will give you negative. So it's negative 3h. Plus 1. Serious thing, man. Try to see. Okay, see where to manage which is x plus h. Yakuluma, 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 yakuluma. Itinike manjela, iti where there is x, where there is x, you go further x plus h. Right? That's how you minus into. Ungakhohlwa minus nenkinga kusho ukuthi lese sofaka manje now x sifaka banike manje u-x plus h all squared minus 3 awungakhohlwa where there is x ufaka bani u-x plus h plus 1 awungakhohlwa minus. Okay, as times like grade 10 yakhumbula bangino squared la sas expanda wenze method ende kulungile ngifundisa enqamlelayo ngani x times x ubani lo u-x squared x times h obviously xh bese uthamza ngo2 phela le nto expandile
Sizobani ke manje 2xh bese ngithini manje h times h kubani bo h squared. Calculate. Okay, senobani manje. Lena sizobanda minus 3ax. Lena go minus 3h plus 1. Hey, get it. Overstaying the this is minus x squared minus 3x plus 1. Serious. Asphinde phela ingoma, sithi ingoma emnandi yaphila. Nemethe emnandi yaphila siphinde. Konke ufuna ukuyibhala kahle usibona. Somebody minus ngibeka somebody. La sibona khona x sifaka kuzoba la x plus h all squared. Nginenkinga lo minus 3 into x plus h plus 1. Somebody ngithela uya expand, right? Uma we expand should be x times x ubani lo x squared. X times h ubani lona xh times 2 should ubani ke manje 2xh. That's h times h squared. Okay. Once omniko yedwa obvious ubani lo serious. Our times lokhu kuphela utimes konke ungakhohlwa ke nesign lena lezo minus 3x. Unedrama wena drama ngayo awusawu multiply h. Asiphume lapha kwidrama. Kusho ukuthi ngizothi le times lezo ngobani manje minus 3h plus 1 isinganenhle ibalulekile. Okay, utimes yonke manje. Asicalculate lo minus kusho ukuthi ngatimes lo kuphela wamnika balike bonke. Kusho ukuthi sinobani ke manje oza sino minus x squared. Lena le minus 2xh. Lena le minus h squared. Bese siyayibuyisela njengoba injalo. Okay. Kanenhle mawusekhaya we understand ngizobona ngesimile. Kusho ukuthi understand. Njengoba usafilile nje futhi awuyiboni kulungile uzayibona ngendlela. Kodwa sesiyiqedile. Into suke soyichecka sichecka ukuthi are there any like terms now. So must check anyway awekho shothi siyeka njengoba inje. Okay, that is portion number 1. Alright, ake sibuke ke isibalo. Kusho ukuthi mangihlehla kancane kana sibuyele emuva ngoba ngiyazi wena uyashesha ukukhohlwa. Lokho kula inside the brackets kusendaweni ka x kusho sikufaka lapho kuna x khona. Kusho njengoba u2 la una s sifaka u2 simplify. La uno x khona sifaka bani u-h. Kusho ukuthi so faka u-h simplify. Now number C wona lesikhuluma ngayo. La uno s khona sifaka u-x plus h. Bese simplify. Hamba kanjani? Hamba ngolayini. Right. Then sase sithi izinto ezibalulekile esikhulume ngazo sithenga nenhle ofuna ungayikhohlwa ukuthi sign lela ngaphandle imultiplier yonke into engaphakathi. Nala lokhu multiply ingakho wa grade 10 wafuna ubetha. Inkinga le wena ngiyazi weqa ka grade 10 covid wadlula nje awubonanga. Ngoba usoka 12 nje kodwa wayifuna wayifunda lento. Kodwa kwakuvaliwe iCovid. Right, asibuke ku number 2. Serious. Okay. La lezi ibalo iphuma ngendlela ehlukile. Ake siyikhiphe zonke nje sibone. Ungakhohlwa siya derive from first principle. Okay, esoqala singaphuma kanje -4. Okay, esesibili -4x. Esesithathu -4x squared. 4 seriously kodwa sayibona manje seku x squared minus 1. Okay, abantu abasetha abakwazi wena drama maths angazi ukwenza kanjani. Uvele 3 minus 2x squared bese uvele uthwela 3 minus 2. Into zoyishala malowenza njalo angeke phela uminus lokho ngoba lokho akusiwa ama like terms ama unlike terms kodwa angiqhubeke
wena ngiyakuthemba ukuthi umuntu ongekho la ongangibuki uyena ongenza njalo wena nje ngeke ngiyakuthemba woza sekubani futhi la minus x squared nenkinga no minus plus 3x okay noma leto singayithola iphuma manje isithi ayifaka half plus 3x minus 1 okay sample number 8 sesingayithola manje mhlawumbe si 1/3 x cubed number 9 number 9 ke manje sizoba f of x equal to 2/x squared ngicela sishintshe la okay konke ngifuna ukuyibuka okay asibukeke ngoba isikhathi sethu asikho ngeke sikwazi ukuzenza zonke le balo kodwa khona ngifuna ukukhombisa asiphile sithi ke first principle bazokukhethisa ezibalweni ezu9 kusho ukuthi umuntu osethayo akwazi ukusetha esinye zizoba uzothatha esisodwa kwezu9 in other words monga understanda zonke lezi zibalo kusho ukuthi sesine-show manje ukuthi u5 marks unawo ilokhu ke sesikubiza ngomhlahlo kwabantu babethi prof sicela usipho umhlahlo yiwo umhlahlo suke sikuvezela ukuthi this is what you must know and nomuntu osethayo uzokhipha khona la so umhlahlo lo umhlahlo usungasho ukuthi sibhula phansi ngempela ukuthi nanti iphepha but suke sithi this is what you must know and osethayo uzokhipha la vele uzokhipha la umehluko sengaba ukuthi njengoba ngifaka u4 sengaba u3 njengoba ngifaka u-negative 4 sengaba u1 kodwa imethod yokwenza isuke izofana asibuka umehluko lena nawo x sino x squared leli sine constant i-constant yethu negative 1 kodwa ngenze kube u-p noma u-k any variable h squared okay once wamnika yedwa obvious ubanika bonke serious plus 1 piece nganenhle ibalekile okay alright asikaqedi lo minus aw times lokuphela times yonke into right kusho ukuthi nganenhle wamnika abanike bonke kusho sesinobanike manje woza sino minus x squared lena le minus 2xh lena le minus h squared bese siyayibuyisela njengoba injalo okay nganenhle mawusekhaya mawu understand ngizobona ngesmile usho ukuthi understand njengoba usahlile le shoot any like terms la so masicheka anyway awekho shothi siyeka njengoba inje okay that is portion number 1 right ake sibuke isibalo kusho ukuthi mangihlehla kancane kanaka sibuya sibuyele emuva ngoba ngiyazi wena uyashesha ukukhohlwa lokho kula inside the brackets kusendaweni ka x kusho ukuthi sifaka lapho no x khona kusho njengoba ku2 la una s sifaka u2 simplify la uno x khona sifaka bani u-h kusho ukuthi so fa u-h simplify nangu number c wona lesikhulume ngayo la uno s khona sifaka u-x plus h bese simplify hamba kanjani hamba ngolayini right then sase sithi izinto ezithe esikhulume ngazo sithenga nenhle ufune ungayikhohlwa ukuthi sign la ngaphandle imultiplier yonke into engaphakathi nala lokhu multiply ingakho kwa grade 10 wafundi best inkinga ke wena ngiyazi weqa ka grade 10 covid wadlula nje awubonanga ngokusuka 12 futhi kodwa wayifuna wayifunda lena kodwa kwakuvaliwe icovid right asibuke ku number 2 serious okay la lezi ibalo iphuma ngendlela ehlukile ake sikhiphe zonke nje sibone ungakhohlwa siya derive from first principle okay esokuqala singaphuma kanje -4 okay esesibili -4x esesithathu
minus 4x squared. 4 seriously kodwa siyibona nje seku x squared minus 1. Okay, abantu abasetha abakwazi wena une drama imaths angazi uwenza kanjani. Vele be 3 minus 2x squared bese uvela uthi wena u3 minus 2. Into zoyishaya uma wenza njalo angeke phela ukuminus lokho ngoba lokho akusiwa ama like terms ama unlike terms kodwa angiqhubeke wena ngiyakuthemba ukuthi umuntu ongekho la ongangibuki uyena ongenza njalo wena nje ngeke ngiyakuthemba woza sekubani futhi la minus x squared ninkinga no minus plus 3x. Okay, noma lento singayithola iphuma manje isithi asifaka half plus 3x minus 1. Okay, sample number 8 constant number isinika zabani u0 suyiphumele ku0 la asusho ngathi khona la isuka khona uyayiphumela lo 0, right? Asithathe number 2. Wena ngiyakwazi ne-drum sakopisha iyekeletho zokuyikopisha ngesikhathi asiqhubeke zokuyikopisha ngani sample. Thatha number 2. Number 2 asibuyele nawo u-negative 4. Sinenkinga nje leyani ku-negative 4 lesibili isinobani manje isino x. Serious. Okay, leyani bingenawo x kodwa safaka x to the power 0, right? Ngoba sithi any number raised to power 0 ikunikeza u1 bengenankinga khona ukushodayo shothi sifuna yingakho eqaleni lekathi ngiqale ngalokho bengenzela ukuthi ungamhluphi shothi kuzobani ke la negative 4 sekubani ke la u-x plus h. Ake ngithathe ngoba ku-serious manje sesiyasebenza ngithathe omunye umbala konke engifuna uyibone sekuzoba ubani ke la masisuka la lona uzomultiply lo aphinda multiply lo. Okay, now izothini ke manje lena lelo bani lo negative 4x negative times positive the other is negative. Kunobani la kuno invisible 1 so it's going to be negative 4h. Sesinaye ke lo khanda khulu sesingahamba ke manje siyasijabula iformula. Khumbula iformula hayi ukuthi isiqhenqa mina ngiyayazi ngekhanda hayi boyayinikeza. Okay, sambe. Now, suyakopisha. Sambe. Substitute. Sesiqedile calculus manje sekuyi algebra. Should where there is f into x plus h, siyazi sifaka bani manje. This is going to be negative 4x minus 4h minus into, right, asifaka f of x siyayazi lokhanda khulu ubani la negative 4x all over h. Okay, as remove the bracket. Ayasiveza. Yabona? Senze too much ukuthi ayise angibonanga ngiyakhombisa. Sambe nawe. Sekuzoba ubani ke la negative 4x negative 4h. Negative and negative nakho ke. Signs operations. Negative and negative la sithola khona positive. All over what? Over h. Now suya check out. Are there any like terms? Yes. Okay. Nakho. Sisithi kuyadlana la kuyacancel uyabona nawe akusekho. Kusele bani ke manje? This is limit as h approaches 0. Kusele bani negative 4h over bani over h. Angifuni kungasho ukuthi nakho cancelana. Kusele negative 4. So should the answer into would be negative 4. All right. Okay. Next kamba manga say this is 5 marks. 4 marks phela ngoba akunawo squared. Ake sibone ke landelayo number 3 sekunobani manje sekuno squared. Si serious ke manje. Sesifuna ukubona mase no squared ukuthi ithini mase no squared. That is our number 3. Okay? Sambe now. Number 3 say uyu minus 4 kodwa ke manje seku 4x squared.
Okay, isiyanyuka ke manje. Okay, lezi zokuqala lezi u2 bengidlala. Angeke ngibuze le yazi yalula into. Ingabuzwa ke le. Okay? Ngoba bayazi une drama mase kuno squared imath yahlula manje. Asiyeke. Siyazi into esihlale siyifuna njalo ukuthi where there is x sifaka x plus h. So thini ke manje? -4 into ngihamba nawe ke. Nangu x la. So faka bani ke la x plus h all bani squared. Yasibona? Imaths kuzoba bani ke manje -4. Simplify lokho kulaphakathi. Khumbule ngoba no squared usho ukuthi siya expand. Kodwa sisibhadala thina sa expand siyathanda. X times x, this is x squared. X times h, xh, this is times ngo2. Kuzoba bani ke lapho 2xh. Siqhubeka ke h times h kuba bani loyo u-h squared. Inenkinga ke manje. Inkinga entsha. Intsha lo 4 uyabangena. Makhohlwa uhamba nesign yakhe. Should sekuzoba bani ke manje? -4x squared. Negative and positive, negative. Makhohlwa. 4 times 2, that's 8. You didn't calculate when I'm saying that. Negative times positive, it's -4h squared. Sesiqedile manje. Kusho ukuthi sesiyasuka ke manje siya formula yethu. Formula yethu siyayazi. Okay? Angikhathali ngisho ukuyibhala. Kodwa kufanele ngabe sengikhathele ngoba nguthisha, uwe ngani kufanele lokhu ubhalana nale formula. Angiqhubeke kodwa ngoba uzodwa wabonela kimi woza. Sesiyamfaka ke manje lo khanda kukhulu. Sinaye manje. Awufaka. Ubani ke laphana uzoba -4x squared -8xh -4h squared minus into serious. Sesayifaka. F of x naye hayi utho wakhe sonikeza minus bani 4x squared all over what? Over h. I-algebra. Asiyibese. Serious. Math yakudidaka wena ngiyazi awukuthandi ke lokho wena. Angazi kwenza njani. Asambeni. Kuzoba bani ke la? Ubani lo -x squared -8xh -4h squared. Negative and negative, positive. So this one's going to be positive 4x squared all over h. Imaths njengoba sasisho. Are there any like terms? The answer is yes. Lona nalo bakhathele. Bese keep h as a common factor. So must keep h as a common factor. Sekuzosala bani manje? -8x. Kusala -4h. Makhohlwa bebe babilo h. So keep owodwa kwasala owodwa. All over h. Hamba ngoline. Yazi yakhathelana into. Now awulingani h lo 0 asikwazi ukufaka u0 uyam approach. Kusho ukuthi sosalo sekususa no h sekuzoba nobani ke manje -8x. Ngamdlalile 5 marks. Angifuni nokuveza ukuthi imali liphi lilodwa enizoliveza. Nkosi yami ele formula. Ngoba nginenkinga umuntu athola 0 kwa maths kule formula. Okay. Asithathe number 4 yamasha. Awuthi ngikhumbuza ngiyazi wena uyakhohlwa futhi nje uzohlehla wena ulokhu usehle emuva uyikhumbula le balo. Mina ngiyakhumbula. Start number 4. Okay. Number 4 ake sithathe lesi manje. Sino f of x equal to. Awuthi ngikuvezele kahle khona uzobona. Konke ngifuna uyikhumbule. Okay. Konke ngifuna uyikhumbule. Number 4 wethu x squared minus 1 noma x squared minus p. Okay, ake sithathe esino p. Khona esingibona. Should izoba la x squared minus p.
wena ke uvela uthi nje akwazi ukufundisa nje into eno P noma eno K eno Z asikufundanga ke lokho esikoleni hayi wakufunda ukuthi bakhipha u1 bafaka P ake ngenza sona ke sino P angenze lutho mina where there is x la ngibona ngono x where there is x ngifaka x plus h. So this one is going to be what? Somebody it's going to be x plus h all squared minus p. Angihambe nawo. Ufuna ngakuyacula manje la. X times x, x squared. X times h, xh times 2. Shuthu banike lo. 2xh. Phinde iqhubeke yamasha nje. H times h is over manje h squared minus p. U-exam yodwa esihluphayo wena ka usawufaka ke lo minus p ingakho usha nje. Okay, right. Umsebenzi wami ukuthi ngikufundise something formula all over h samba waza kanenhle ngathi ngiyabona usmile ukuthi sesengiyibona lento manje. Right? Awumkhohlwa lo. Asifake la. Unawo lo khada kholo phela nje. U1 la. U x squared plus 2xh plus h squared minus p minus into inenkinga ke umuntu ongafuna ukufaka ama brackets lapha. Right? Asifake liki. Sinawo f of x u1 x squared minus p. Now siqedile ngecalculus. Algebra. Okay. So simplify much. This is x squared plus 2xh plus h squared minus p. Negative times positive is negative. Negative and negative, positive. Mana anake man awuthi ngikhombe le ave niyeka njalo le inengane niyahlupha njalo lento yini lo negative uzomultiply lo negative bese kusaba positive. Okay, as-check it ukhona manje ukukhansela nayo. The answer is yes ukhona se yambona no hayibona napa beqedana. Okay, bakhanselele. Then from there we all know we are taking out the common factor. Keep one common factor to h. Man keep h konde salary. Salabane man keep h sal 2x. Bebe babili kuselo yedwa. Okay? All over h. I can see h no h you cancel. Siphumile. Approach khohla h kusele banike manje 2x. Okay, ngibona ngesmile mouse ubuza ithola khumbula ukuthi mayenziwa ibilula inkinga masethu wabhala exam into ozoyisha kubalekile ukuthi ungayibuka ngamehlo ungayiqale ngamehlo njengamanzi ophuthu yayenza nawe kanenhle usho ukuthi wena ukopisha isibanga yayenza lokho ukuthi phinde check la ungakhohlwa ke ya subscribe futhi unenkinga wena ngendlela nomona ngayo awubalayela abanye ukuthi konto ayitholile tshela nabanye ukuthi bavele bengene KWV Education i-channel konto ozoyithola yiyo lo ozoyithola ngakhohlwa ukusubscribe. Asibaleke ngani step number 5 siyaphuthuma. Number 5 mawusakhumbula kahle it was 3 minus 2x squared. Isimanga ke sihlale sesibona la umuntu ovele ethi sengeke mina ngibona ngizovele ngithi 3 minus 2 ngithi 1 loyo hayibo awukwazi kuyoba khambanga kahle ngempela mawaze njalo ama unlike terms la kusho ukuthi asikwazi ukwenza njalo ongenani rearrange this ibo minus 2x squared plus 3. Suyabona ukuthi sikuyilento engiyaziyo ke manje. Kusho ukuthi sekuzoba ubanike manje la where there is x ngifaka x plus h. Sekuzoba minus 2 into siyafaka manje. It's x plus h
all squared plus 3 algebra. U-squared usho ukuthi iphinda kabili lento izobani ke manje? It's going to be x squared 2xh plus h squared. Ngeke mina ngiphinde ngiyazi kunini lo ngiyenza le siyayazi nayo manje. Okay, plus 3. Okay? Hey, kunenkinga lecture. Si nisha ngisho sengilifundisile futhi ngizophinde ngisho manje. Ngendlela enhlupha ngayo uzosha noma sengishilo ukuthi uzosha. Ungalokuthi lolu times yonke into lo. Kusho ukuthi kuzoba ubani ke la asithandzeke. This one kuzoba ubani lo negative 2x squared lo nalo kuba ubani negative 4xh lo nalo kuba negative 2h squared plus bani plus 3. So ungakhohlwa into besiyenza bese remove the bracket. Right. Sengimane ngiyenza nje ngoba ngibhorekile la uyozothi no sewagcina engasenzanga bengizosithola lesibalo of exam sewangasenza yenza sibi. Okay. Alright, asana. Senza kokubani ke manje. Lokhanga kakhulu. Sinayi. Ubani minus 2x squared minus 4xh minus 2h squared plus 3 minus into wena ke ngiyakwazi awufuni ukufaka ibracket kuneliyisho ufake la ibani ke le negative 2x squared plus 3 and then from there we remove the bracket. Sekuzoba ke manje this is minus 2x squared minus 4xh minus 2h squared plus 3 low times though so positive. Washintsha kwaba njani negative all over h. Imaths isho into eyodwa. Siyabuzana nje, are there any like terms? Yes. Ake siwenze njalo. Kwaze kwangakhanselana lokhu nalokhu kusho ukuthi khona into errong. Skip it a common. Ubani common u-h. Sambe. Angifuni ukuthi kuyohlale ku-h kodwa kuyohlale ku-h. Right? Ungakhipha okunye phela njengoba la sekuno2 kodwa ke uzokwenzana bafuthi uzosala ngaphandle. Skip u-h. I-aim yethu ukukhipha leya h. Kusala bani ke manje? Negative 4x. Keep u-h. So negative 2h. Benza njalo. Alright? Benza njalo. Kusho ukuthi sekubani ke manje answer yethu. Benu approach la. So negative 4x. Nganenhle ngiyazi ukuthi awubuki wedwa lapho khona ubuka naye. Awumbuze ukuthi use right kodwa awumbuze ukuthi use right mark. Sesizoyiqeda manje le session yethu phela ngeke sikunike konke okunye obvious woza phela uzo attend ngani. Akhona ama camp, akhona ama cross night. Kodwa nje la siyalekelela abantu abangakwazi ngempela ukufika enxa yezimo ukuthi cha asibazwise into eziwe la besihlale sinabo ngama cross night, cross day nangama camps. Akhona futhi amanye ama online lapho soke sikhuphuka ngesingisi ke kulabantu abanga attend abanga sesizulu nabanga attend ama one on one. Akhona ama online a serious akhokhela lapha nje sifuna ukukhombisa ukuthi maths singayifundisa ngolimi lethu ngoba siyathanda futhi ngeke siye ndawo ngeke sinike umuntu kufanele sifundise ngakho. Asiye beku number 5. Let's check number 6. Number 6 wethu senimdala ke ngani sengikhohliweke kahle ngicheck number 6 wethu ukuthi kambe ubuthini. Nakho akusesiyo ki constant, akusiyo phela i-constant lena ngoba uno x kuba i-constant kuphela mangenayo i-variable. So now it's a constant. Kusho ukuthi ke sekhona into serious okufanele siyibheke la. Ake sibukeke. Lo number 6 wethu minus x squared plus 3x. Hayi abaningi bayashala kodwa kube kulula. Sambe nawe ke.
nansi sihlale sifuna la sibona khona u-x sifaka bani x plus h serious x plus h. Okay, abaningi bagcina befakela kuphela engabe sawufaka nalaphayana ngomunye wabo nje uhleli nje lapho umbuka ngane ungakhohlwa la no x khona siya substitute asiyeniki kuzoba nobani-ke manje la samba nawo. This is going to be x squared lena le xh times 2 right, kusho ukuthi izothini-ke manje x times h kuzoba la xh times 2, it's going to be 2xh, h times h obviously this is h squared right. Yeah, one maths into hlala ungayenzi ke wena sekuzoba ubani-ke la 3x 3h ungakhohlwa lo minus akusuka x squared wakho konke kade waseshumayela lo vangela kufanele ngabe uphendukile manje. Okay, all right, okay, shintshe lonke la masayini because of this negative. Then you done usuya kwi-formula limit as h approaches 0 formula yethu. Okay, now bambeke lokhanda kakhulu sinayo uwe wonke uba negative x squared negative 2xh negative h squared 3x 3h minus awukwazi ukukhohlwa ukuvula bra mangithi bra wena uthi khethe awukwazi ukuvula bracket waza-ke iwubani lokhanda kakhulu lo f of x ubani-ke u-negative x squared plus 3x. Okay, algebra ngani ungasho ukuthi usekhuluma nebhodi ngeke phela lokho ngibhala into nawe uyibona uyayibona nawe uyayibona lapho sengiyaqala ke bathi sebenza negative times negative positive so banike la u-x squared negative times positive negative so banike la 3x all over h. Asenze lutho ngani ubani ama-like terms phambi kwethu yabona no then masiqeda sikhuluma ivangeli elilodwa ivangeli lethu sikhipha u-h mawukhipha u-h la kuzosala bani la negative 2x right. Okay, khipha lo h kuno 3 shuthi kusala bani manje u3 nawe awusasho ukuthi nakho kusala la sela h bebe babili shuthi minus h all over h bakhansela. Okay, lokhanda kakhulu wenza ukuthi sikhohlwe lo ya h ubani i-answer yethu la negative 2x plus 3. All ama-answers that besathola before ebe itheme yodwa asemangakho ama-terms manje